Sikhokhelwe njengamanje. Sorry ngicela ukwazi sikhokhelana kanjani ke Sithando? Sikhokhelana kanjani? Ayi angazi. Sonke silenkinga. Silenkinga. Kodwa manje ithe phithi ngoba amazwane wena uyazwakala kuthi unanendoda usunesoka wena. Ngizanda njengamanje. Unesoka wena obonakala nalencane. Unobhenseni nudlela imali yes uyavume. Ukuhlaza akuthi ushawe wena. Ukushawe lenkosikazi. Seyinkingima zethu ukuhlaza yini engenziwa ngawo? Usukusidelela amazwane sifuna imali yethu ngoba sizosukuma njengamanje laba esibacela bazosiza sobathatha sibabuyisele eceleni. La sikubambe ngezandla njengamanje amazwane yazi osize ngomusa ngoba sicebe futhi bezosiza. Hello sanibona. Unjabulo lo King. Sanamukela kwenye episode of Money Films. Namhlanje ngihleli nosisaba u2. Abangibizile. Kusisi bami ngizocela ukuthi ngifakile lapho kwena imic so uzochaza kukhona lapho. Lokho ngiphosa ngapha kwesinye isikhathi. Ngicela ukuthi nje nichaze ukuthi kahle kahle yini enisibizele yona la kwenzakalani. Okay. Ngichaza noma imuphi ngaqala nombani. Into esikubizele yona bhuti Injabulo lana shothi sinenkinga la bezidlala istokfela. Bezidlala istokfela kwase kufika isikhathi ukuthi afanele sihlukanise istokfeleni. Sayithola sesinenkinga ke omunye wethu bezidlala naye mesiyakena asitshela ukuthi abanye ade sidlala nabo akabazi bashonephi. Sase sibuza kuyena ukuthi manje sisimazi wena mamazwane usho kanjani ukuthi imali ayazi ngoba njengamanje sekuyisikhathi ukuthi sihlukanise and uyazi ukuthi sina imali besidlala istokfela ngezimo ngama reason ezinto ezithize ezifuna ukuzenza kwasethena imali akayazi ukuthi ishone manje ngakho besicela ukuthi nizosisiza sidinga usizo lweni. Umama lo kahle kahle imali nje benibeka kuyena besiyibeka kuyena ngoba sithi umuntu besimthembile. Manje ke nisamthola kodwa noma siyazama ukumthola encini kodwa ngizwe umntwana ethe ngathi umbonile nje ngathi ukhona impela around la. Okay no nami nje bese ngibuza ngoba phela nathi kube nzima ukuthi simthole kodwa simtholile yena sangamtshena futhi ukuthi simbizile so uzobona nje esefika la. Alright wena ma kukho ufuna ukuchaza nje engingachaza umama lo esidlala esikhokha imali estokfela. Ngise ensukwini nje ngathumela ukuthi ngoba eduze uhlala sihlala naye sicishe siba umakhelwane ukuthi ngoba sesizohlukanisa imali estokfela. Ngithumela umntwana wami ngathi ngicela ukuthi aye kwakhe ayobheka ukuthi ukhona yini ngoba mase siyambuza kuthiwa akekho masibuza ukuthi uphi kuthiwa basabamazi. Sangu mfowethu vele wafika. Mama ngicela usondele ngala. Ngicela uvela usungibuyela nanaye nje. Masuhlala ngala ne? Angimbuzi iminingi kuba sister ngoba manje angiyena umuntu othanda kakhulu ukukhuluma ngithanda kakhulu ukulungisa ngokuthi lokho nganda ngomlomo. Okay so bafethu ngicela ukuthi nibizele yena uma ngidlalisa sinibona mama. Yebo ubona ngala face. Wenzi lana bethu udaba amasistera lawa awu2 uthi vele futhi ngingalichazi nje mfethu. Mama uyafika uzomama nje. Uyabazi? Yebo ngiyabazi. Ubazi kanjani? Into ebisihlanganise nabo ukuthi besidlala istokfela nabo esihlukanisa ekupheleni konyaka. Okusho ukuthi ke kwaba nephutha ke laba khona ngahamba ngaya emakhaya. Uma ngifika emakhaya kwaba nezinkinga nami ngangabe ngisabhekelela ukuthi kambe lento ngiyenze nabantu sihlangene simbumba nabo belindile ukuthi kungenzeka phela ukuthi kushawa usuku sikuhlukanisa imali nabo. Mina ngakhetha ukuthi mangibheka ngibona imali
ngasuka ngabalekela emakhaya ngafika emakhaya imali ngayisebenzisa. Hayi awukwazi ke sisuthi ungaqondile awukwazi ngeke mazwane ngeke ayibona inkinga bo inkinga ke phela lena manje hayibo Ekhaya umuzi wasekhaya wahamba nezikhukhula ngabhekelela kufanele ukhulume nathi kodwa njengoba sihlala nawe kufanele ukhulume nathi sasithinahlala lemazwane ngicela uma kancane ngayisebenzisa imali ngasiza umndeni wami ukuthi ingakho ngisho ngithi kwakufanele usichazele kodwa mama mazwane waba nephuthu ukuthi ungasichazeli ngoba sisonke ngayithatha ke ngafike mina ekhaya nganikeza umama imali ngathi akahambe uthenga izinto wenza iphutha ukuthi unikeze uma wakhe imali ngoba umama wengekho estokfeleni wayengekho estokfeleni uma wakho izwa leyo into leyo awuzange uzukwazi kwafanele ukhulume nathi kwafanele ukhulume nathi njengamanje sokwenze njani yini efanele sende njengamanje yini ayidala ukuthi nimthembe nini hayi ngoba sasimthemba bhuti wami yazi ukuthi manje angisazi ukuthi ngenze njani ngoba manje sasimthemba ngona kho umakhayo uthi uyalazi usizi lethu sithi siyadlala sisonke sisisemba nomuntu sakhuluma sathi umuntu somthembe yena umazwane yabo imama nanishaya malini ngenyanga sesikade sidlala mayini ngenyanga njalo ngenyanga yethu besiyazi ngiyayizwa lonto futhi ngaleso sikhathi ke sase simtshela ukuthi siyeza ke sizolanda imali yethu estokfela ngoba inkinga phela le mina ke yami inkinga ngibikhona kakhulu hayibo ngathi unya indodana wami wathi ke ma ngicela ukuthi uthathe imali uyodlala istokfela ngoba khona inyanga engizohamba ngayo ngifuna ukukhokha ukolobola umakoti senginenkinga ke manje umazwana mase ekhuluma lamagama njena ukuthi ifanele ngenze njani ngoba ingane yami ngilindile ukuthi ngibuye nemali ithatha imali ihambe yolobola umakoti angazi ngenze njani senze njani and sinenkinga eyiningi ngempela ngoba manje kunjena nje fayile sihlukanise kustofeleni uyabona ngikulela nawo ante ekhaya and umazwana uyakwazi lokho uhleli urelaxile kunalokho sizwa amarumazi kuthiwa umazwana akekho ubonakala nesoka lakhe elincane uyahamba uyapepenyeka udlale imali estokfela senze njani thina ngoba soyithathela manje thina umthetho ngezandla zethu bese bengazi ukuthi manje kwathini wangasangani uyabona ngoba siyacela ukukhulumisana naye njengomakhelwane ngoba ngeke kube mnandi mase senza kabuhlungu wami understand ngoba umakhelwane kodwa yena wavela wakhe to relaxa wazenzela into ayithanda njengoba echaza ukuthi wavela wabona ukuthi angathathe indlela ukuthi aye emakhaya manje after ithathile imali kwenza kanjani mhlawumbe uqhubekile wahlala noma uvele wanyamalala eqhubekile ukuthatha imali wavele wanyamalala ngoba besikade sithumela ukuthi akabhekwe kwakhe kodwa manje kuthola kuthiwa akekho mase siyabuza ukuthi uphi bakhuluma ukuthi engathi uhambile usemakhaya manje lapho emakhaya ahlala khona asikwazi bese singakwazi ukuthi liphi emakhaya ahlala kulona ngabe kukhona ukuyisola kulento lesenzo sakho wasenza yebo kukhona ukuyisola nombuzo ukhulu kakhulu ukuyisola ngoba lento engayenza yayiphambene nomthetho ngoba sahlala phansi sabonisana njengomama ukuthi ukuze sibe right asihlanganeni sinikane izandla le mali siyibeke wazwa ngangaba naliqiniso umuntu wesifazane uyangizwa sikwazi kolungisa into zethu wazwa ngaba naliqiniso mazwane zesinkinga ngoba phela besibeka imali senzela ukuthi lo muntu ushufulela kini emakhaya wakhile kini emakhaya uzositshela kanjani ngemali zethu ningaculi kanye siyaliza phela nenkinga kodwa ke izosotheka lenkinga le yabona nginombuzo nje ngicela ukubhekisa kwena ngicine ngayibikanga kwena nguNjabulo King umkhizi bengicela ukubuza lana ukuthi phela makudlalwa idokfela lezi zinto zenu zoma kuyaye kuvunyelwana ngokuthi uma unenkinga ungakwazi ukuthatha lapho uboleke yini wena mama ubhekana nenkinga ungakwazanga ukuthi ukhulume nabantu enibambisene nabo ubatshene nikwazi ukuthi niboleke nithathe lokho ukuthi lento lenjabulo ngane yami yangithathela phezulu nami ngahluleka ukucabanga ngoba ngathi mangithola nje ucinga ebusuku ukuthi umuzi wasekhaya uhambe nezikhukhula ngayicabangela mina ngedwa ngathi hayi ngoba ngiyabazi ngobe ngibone kobe kuhlangana mhlawumbe uNkulunkulu yongisiza ngikwazi ukuyithola le mali ngayithatha ngihamba ngayosiza ekhaya ngayo manje ke kuyimanje angazi ukuba ngizokwenza kanjani ngizokwenza njani ngoba phela ngiyazi le mali bayifuna njengoba sengifunakele ngifana nomuntu kahle ngampela ofana nesela ngoba ngangifana nomuntu owantshotsha kahle ngoba ngangabulona nabo
mina ngathola nje umlayezo ngacabangela isimo sami ngacabangela isimo somndeni wami ukuthi angihambe ngiyosiza umndeni wami bona ngizobuye ngibabone. What about thina ke Sithando? Angeke silinde wena ukuthi Yibo. ufeze Hayi bandla. imali leso esitokfela ngoba nasi sinenkinga zethu. Njengoba ngiyakuchazela Hayibo. undodana wami ufuna ukuyolobola ngoba engakaqedeli wayeseqalile bese singale mali ufuna ukuyoqedela umakoti aqedela amalobolo kwamakoti. Manje mazwaleke awuchazi kahle ukuthi senze njani ngoba inkinga zisibhekile. Okwamanje nje ngingasho ngithi hayi angabi nayo indlela ukuthi ngithi ngizonikhokhela kanjani. Angayazi iplan ezoqhamuka ngayazi ngoba ngayisebenzisa imali. Okwamanje anginayo imali yokumkhokhela. Yini mama ebidala ukuthi masithi siyakufuna kwakho ukuthi awukho la ucashe khona ngale kini ukuthi awukho. Sesacela ukuthi hayi kune surprise ekhona for you. Bengikasha ngoba ngicabangela ukuthi vele ngiyimpunzi ngoba ngiyazi ukuthi bazongithungatha labantu baze bangithole ngoba ngiyazi ukuthi uyayenza into uyenze into kanti nakho baleko nolwazi nakho sesizolile hayi waze wakhohlakala khohlakele kodwa manje ayifuni imali ukuthi ngibakhokhele imali kodwa njengamanje sorry ngicela ukwazi sikhokhelana kanjani ke Sithando sikhokhelana kanjani sonke sinenkinga kodwa manje ithephithi ngoba amazwane wena uyazwakala kuthi unanendoda usunesoka wena ngizanda njengamanje unesoka wena obonakala nalencane unoBenson nudlela imali yesu uyavume senze njani ke senze njani esalayo wazwajabula oh yini into wayenza leyo wathi vele uthathi bawazokuhlaza ukuhlaza sisi bosisona ngenze njani ngawe ukuhlaza akudungishawe wena dungushawe lenkosikazi setingiba zethu ukuhlaza yini engenziwa ngawo ususidelela amazwane sifuna imali yethu ngoba sizosuma njengamanje laba esibacela sibazosiza sobathatha sibabuyisele eceleni la sikubambe ngezandla njengamanje amazwane yazi osize ngomusa ngoba sicele futhi bezosiza kodwa egcineni uyadela utshela ukuthi unesoka lakho wena sikwenze njani sifuna imali yethu khuluma into ephelele umuntu esifazane sizokhokhelana kanjani ngoba singomakhelwane ngempela yabo manje lento le ngoba yenze ngoDisemba nihlanise kanjani imali ukuze nidle nabantwana esebaleke nayo imali besibamba amatoho oma-piece job ubhodulanga nami ngibe nginesiphiwo ngenzwe ngaphiwa kuwenza amakhanda ngizibamba ama-piece job mina undodana ushilo wathi uzokwazi ukuthi sikwazi ukuthi sikuthole ukuya ngasethunjini kwesikhashana kodwa uyayicela imali yakhe ngoba uyoyifikela namathupha ngoba imali ebengiyinika uyena leya ngeke kuze kube mnandi ngiyokhuluma naye ngingaze ngize ngibe nenkinga ngoba nami sengiyamsaba manje uhlezi engikhomba kanzima ethi ufuna imali yakhe wangichazela ukuthi uzoyenza kanjani yebo uya-understand ukuthi iphela obafaki yona ingakanani hayibo manje silambile nabantwana ngibazisa ubuhlungu obukhulu kodwa nami ngangingaqondile isimo Nkosi yami engangibhekene naso mangabe sekunje nami ngangazi ke kuthiwa ayikho impunga yehlathi kodwa ngiyabona-ke namhlanje Nkosi yami ukuthi ngibanjwe uqotsheni aphelile amaqhinga ami engangithi ngiyawasebenzisa ngoba phela nabo bazelela abantu baney'ngane iy'ngane edinga ukuthi nabo bayisupport naye usisi kodwa ucabanga lokho mazwane kwenza yamgunyaza ukuthi ma uma sibeka le mali awuzange uzucabange lokhu kwenza kodwa mina engishabalalisile ngayiqeda beniba ngaki ngidlala le stokfela besiba u15 abanye abekho yebo bebethe abanye bayeza yabo and abanye abafowabo abanye abangaphile emakhanda abo sehlisa umoya ngoba sizokhuluma nomazwane yabo uyangixaka umazwane bese sitshela ukuthi vele unalo isoka lakhe yini esingakwenza wona amazwane singenze njani ngawe ngoba usho ukuthi wakho ulawuleke umdala ingikuphi ngoba ngempela sifikile eqasasa abanye bazofuna bazi uma befika benze njani indoda yakhe iyasebenza amazwane ibamba amatoho ayisebenzi into right ayikho permanent ingane awunazo nginazo ziyasebenza hayi nazo ayisebenzi zibizwa nje lolo mhlawumbe usuku lodwa noma endwini ngabe mhlawumbe yilesi simo noma khona umuntu owakuhlohla ukuthi isathe le mali cha akekho umuntu owangihlohla kwaba yisona isimo engangibhekene naso ngaleso sikhathi ngayicabangela mina ngedwa ngoba mhlawumbe kwakungcono kube ngafonela omunye wabo
oyedwa ngimchazele ukuthi la inkinga esengibhekene nayo angikwazanga ukwenza lokho mina okwami nje ngapakisha impahla ngathatha imali ngakhala iphepha ngaya emakhaya ngawolungisa isimo sami ngahluleka ukucabangela abantu yonke le mali ulungise ngayindlu noma khona onye okwenzile indlu ngilungisile indlu ngaphela izindlu zayihambe ziningi umuzi nje waguguleka wonke nje wahamba kwasala ngekho lutho ngafika ekhaya nje behlele etendeni kungekho ndawo abalala kuyona ngaqala ngisuka ke ngizwe kahle Hayibo. ngempela iphelela ake ngisume ngime ngenyawo ngempela amazwana Kuzokwenzakalani? Sifuna ukwazi ukuthi sizini. Sifuna ukwazi solution sokwenza njani. sisenze njani mazwana Iloko esifuna ukuzwa phela manje. Ngoba sesikhathele sisehlisile umoya ngoba sithi umankhanya wathi ngeke sikwazi ukwenza izinto engasile yayizwa lona kodwa manje indlela yenza ngayo utshengisa awuyisoli iyaphela inhlonipho ihamba iphela inhlonipho sayifuna impela imali yethu yebo futhi siyawehlisa umoya khona into ekuthiwa amaloni mfethu kodwa uqhubeke sinenkinga thina lana Ya mina ngifuna isisombululo manje lana ma. Ngiyabona ukuthi konakala kangakanani umonakalo usuwenzile umngakanani and ekugcineni ave ukuthi nje ibona kuphela labantu ngoba besho ukuthi khona abanye nawe impilo yakhe sisengile. Uyabona Sifuna indlela ile nto singumlilo esifuna ukubhula lo singenza njani ukuze sikusize manje ngiyacela ukuthi kulokho singalokho esifaka indaba zendoda yakho mawukuthi indoda yakho mawukuthi umyeni wakho akangene wayengekho ake sigcile nawe lama singakusiza kanjani kukhona mhlambe esingabamba khona sithola umuntu ozokhipha imali abambe something la uhlala khona la eThekwini before uyolungisa emakhaya uqashile noma indlu yakho because manje noma simfaka kulawo maloni endlakhe ama TV khona TV khona radio khona fridge izinto engafanele ibanjwe zakhe emzini wakhe futhi kuyadayisa kumele senze njani ngathatha umuzi because phela naye uzobe yes ungcono lezo zinto ezincane abangakwazi ukuzibamba uzodayisa nje emzini wakhe ubani odayisa imali ethi singayitholile sini into eyinkinga once baqala bayothatha njengoba bewu2 okusho ukuthi kuseza 13 more eza 13 more vele uzosala kungekho lutho futhi endlini akube yena umisa kanjani khuluma phela amazwane khuluma phela amazwane sabantu nathi kodwa manje yabo manje ke sesisanele wena ngoba unalo iqiniso unjalo uyabaleka futhi ugcina ulikhipha wena uyabona uyabona nje ngendlela nami engibona ngayo ngoba befike bebabili njengamanje njengoba kusho nje ukuthi sebesasu u15 kahle kahle if ukufika laba abanye angazi kuba yini engingayenza ngalokho kusho ukuthi ukwenza inhloso ngoba ungazisi ungayenza ngalokho na awalichazi iqiniso usazolikhuluma iqiniso TV stand mhlambe wardrobe ngeke uze kuyikhiphe leyo mali nje mfethu ngibongeke nontombi mama la uhlala khona uhlala wena la eThekwini mhlana nabatwana okay yenza nje thatha umuzi wakho urentise ngawo imali enkulu yes impela siyayibongela kuleyo ndawo futhi siyabonga siyayidinga futhi wangempela wenza kanjani masithola imali yethu thina ngoba uzothatha na uhambe ukhuluma nokudelela futhi akazi ngendlela uyadelela ukuthi akazi lihlaza ukhuluma lokuthanda wakhe masifuna imali yethu masurentisile ngawo wena uyoqasha thatha le mali uyaqasha ngale right lenye imali lokhu iphungula kancane kancane yabona yebo ngizokwenza ngoba kuyadingakala yebo ngizokwenza ngoba nami uzama ukuthi uthole uzobona ukuthi uzophuma kanjani emalini yokudla nabantwana kusho ukuthi inkinga zethu thina besithi sifuna ukuyisolve ngeimali zethu kusho ukuthi sizomisa kanjani sizomisa kanjani inkinga ngoba ngempela kwamina kunzima njengoba ngibalekile impela nje ngihlele emakhaya ngisho ukuthonga kufika ayineke kuze kufike ubuthongo sis ngeke kuze kufike ubuthongo uzovela ngixoxa indodana ngenxa imali angibuyanga nayo mina ke kusho ukuthi hawe ngaze ngavelela ngizohlala sisenkingeni ke phela manje uyavumelana ukuthi imali uzokhona ukuyikhokha kancane kancane mengayikhokha kancane kancane mezowenza iqiniso mayezowenza iqiniso ngoba ngempela angeke kube mnandi mase kuzokwenzana ngale ndlela ezo singomakhelwane sizobukana kanjani izingane zakho yoqala ngoba nagcina izingane zakho sibaningi kangakanani ngizokwenza lonto leyo ngizophuma la siphuma khona sihleli khona mina ke ngiwe indodana nami imali ke ngenze njani ke mina ngoba uyayifuna ifuna ukuzigela amalobolo yeah okunye kwazona lezo mpahla ngoba isazintsha kwazona ngiyayikhokhela zingaphinde ikhiphe imali enkulu ngoba yes ngiphinde akukho futhi okunye ngitshela ukuthi wena utheni ngoba izimini into zayo zokuthi iyoqedela amalobolo ngofike ngithini ngindodana ngoba uyongixosha ngisho ekhaya la ngihleli khona ngenxa imali angibuyanga nayo
Iyona ngconeko. Cacisa ngempela caca ukuthi umuntu uyohlala ntaloni mangabe ukhuluma kanjena. Iyona ndlela engcono lecabanga ukuthi ungayenza. Ya ngiyacabanga ukuthi ku-right usarentise ngomuzi. Ngempela kuze kube khona ubudlelwane bakithi ngoba akeke kube mnandi. Khona mhlawumbe. Ayikho ngisho ibhala le. Nika sisifela uzama ukusenzela kanjalo. Ikuphi esingakuthola ukuze sikwazi ukukhombisa ukuthi imali esisezandleni zethu njengamanje ngoba sifuna ukuthi imali ihlale ezandleni zethu. Sokhuluma nawe mama eceleni yabona. Ngoba siyakudinga okuncane sisi. Siyakudinga okuncane impela siyakudinga okuncane ukudlala phela unyaka wonke mazwane kodwa sisi uyeke ukuthemba kwami mazwane. Nami ngangazi bafethu ngicela ningixolele ngangazi. Hayi sisi ake sibone ngale ndlela yocabanga ukwenza ngayo. Ngicela ukuthi sikhulume naye eceleni then sokhuluma nani mase benenamba zenu saba. Ayikho inkinga futhi mawusho kanjalo. Sozama mfethu hayi. Manda ngani masikuthembe. Akasakwazanga nanokusasa sihlanganise ukuthi sikuthembe imali nje simthole nonke ni group nje sihlangene sikhuluma into eyodwa. Hayi inkinga. Kungaba yini ke la singafanele sihlanganeni sonke. Kulena umazwane ngoba yena unenkinga thina sinankinga. Ube nozosho ukuthi masindawone kuyobe ngelanga iliphi ilanga. Ngicela sihlanganeni ngesonto. Isonto liphi lele siyakulona? Leli elizayo. Hayi ake sizame ke sisibone ukwenzakalani ngalokho. Cela usinehlise imoya nani yabona sibone ukuthi iyafela le process noma iyaphasa. All right but ayikho inkinga wenza kanjalo sohlangana. Singakuthemba futhi. Impela siyacela ukuthi kuphi ongathembisa ngakho ke. Angeke ngisaba. Kuphi ongathembisa ngakho ngoba sibuyele emuva siphethe imali. Khona ukuthi ngithe ngizophuma endlini ngiphinde kube nezimpahla ngoba ngeke ngikwazi ukucana ifridge ngihlukanise nginikeze wena ngihlukanisele kumele ukuthi ngichathe lokho nginikeze umuntu ayi1. Kuyazwakala Manje kungcono ukuthi lezi zinto lezi mhlambe kwazona zidayiseke plaza ngifake iqashi bese ngiyabothi imali yenu ayihlangani. Ngiyathemba ukuthi uthi izohlangana. Kusho ukuthi le mali izohlangana kuthena sonke nje basiba ngaka su15 mazwana ngoba ngizorenta. Uyacaza nje. Ya ngiyacabanga mase ngidayisile lezi zinto lezi ziyabiza enginazo endlini. Ayozwakala. Angisho kanjalo kodwa ngiyisisana imoya. Into engayithanda ukisho nje umhlaba wonke ungavumi imali ikuluzise umphefumulo kuwo konke okwenzayo ngoba imali ungayithola enye kodwa umphefumulo ngeke uthole wesibili. Yebo kunjalo. Siyabonga kakhulu nokuthi ningabi mina bengisi sizombamba ngezandla yabo nehlisa umoya. Hayi phela sabantu nathi basize ngicela nina ngoba besihamba yososibopha ube siyamsukela sizozama usilungisa emalini esengaka besikhokha kusukela uJanuary ngoba kuDisember nje manje. Asihle isenzo engisenzile kubantu ngoba bengekho nje abekho abanye basemsebenzini ngizohlangana nabantu abawu2 kuphela ukube kuthwala abantu bakhona mhlambe bezongidwengula bengidwengula kunjalo futhi ngempela kuzoba yibonga aba-Black Life abazosisiza ukuthi sikwazi ugcina imali ethu siyithola ngoba sayithola manje mase isikhathi sokuhlukanisa. Babukeli siyabonga sizama ukusiza la siyabonga ukusupporta njalo nezinkulumo zenu ezinhle nezimbi siyazibona siyabonga ukuthi siyafunda emaphutheni ethu niyasifundisa emaphutheni ethu esiwenzayo sicela ukuthi siphinde sibonane ngolunye usuku siyanithanda kakhulu.